kulokulakulole kusisophile kumele kama kupastor channel oba ninofanele ukuthi namba isenze kuphela uma ungumlandeli channel member channel so na isela phela ngam awu WhatsApp awungifoni WhatsApp phone from Monday to Friday kuphela Sunday Sunday menziwa 18:34 sawona basi futhi kupinyoka enkulu ishiswe umlilo umenziwa has dreamt of a snail that was burnt by fire. She was killed by fire, maybe, let me assume. So nanga singakusho. Yes, siyazi isinyoka ingaba inyoka yedlozi, ingaba inyoka yethongo, ingaba inyoka erepresent umuntu, erepresenta umuntu wesitha. So number 1, ngokwenkolo-ke uma ungenze kuphupha inyoka, kuwuphawu olungaba luhle uma ishiswe umlilo. Lokho kusho ukuthi kungenzeka isitha sakho sesinqotshiwe ngenxa yokulwelwa nokuphiliselwa uNkulunkulu. Isaiah 33:12 abantu bayakushiswa njengokushiswa komchako njengameva anqunyiwe yashiswa ngomlilo. 2 kuyenzeka uma ubophinyoka kuba uphawu oluhle uma ishiswe umlilo olungabuye lukhombe lapho ukwazile ukunqoba isitha uma ukuthi kunemithi noma ke kunezwasho ezinamandla okade uzisebenzisa ngoba lephupho lingafika kumuntu onjengamanje kunemithi ayisebenzisayo ngabe le mithi eyokulwa nokunqoba izitha igadlo njalo imithi ithakwe ngeimpinda ngophinde emuva njalo lingavela lipholile so uma ukuthi lifika lephupho kade kunemithi oyisebenzisayo noma iwasho esebenzayo noma imkhuleko lizobe liveza ukuthi le mikhuleko noma le mithi noma le washo zikunqobele zwenze lo msebenzi. 3 ngokwesintu uma ngenze uphupha inyoka uphawu oluhluma ishiso umlilo ngasho ukuthi ngenzeka izitshalo zakho ziyakulwela ziphinde zikunqobele izitha noma kusitha yabo siyabonga besibheka la inyoka efile